isemlonyeni bafana ingoma emnandi. Sibingelele bathandi bengoma, bathandi bashamele. Njengoba nazi ukuthi insuku ayisekho bafethu seyiphelile injalo indaba ngomhla ka-30 March cishe kuselelele isonto elilodwa lelesinayo. Njengoba nazi-ke bafethu lapha uyibizile uSigwebo, uyibizile uMasolution phansi lapha emkhandweni sport ground. Asidibane khona-ke lapha bafethu ngehora le-10 iyobe iqala ingoma ekuseni koze kuyoshaya u-6 ntambama. Ngale kwa-6-ke koba seqala umaskandi kuyoze ku-6. So bafethu siyanicela ukuthi niphume ngomningi beni nizokweseka ingoma, nizobona amaqhaweni, nizobona amagosi enene niwathandayo kashamele. Siyaninxusa ukuthi nifike ngesikhathi, nigcine isikhathi, wonke amagosi ozobe khona. Nathi singamawele sobe sikhona. Kuningi-ke seniphathele khona okuhle njengoba nwazi nanamawele. Ngabe ngiyanithi kuni-highlighthela manje inkinga ngingedwa kodwa sobe sisho